Baba Nkosi yamakhosi zihlale ishisa Nkosi lo ongibeka kuzo kodwa ayikho efana abantu bonke baba njengoba silapha asizange namandla sizeke imali zethu sakibela siyiphatha konke kodwa angiphakamisa ukubona emeyeni yezululele shenge sokwanisa osenzele bona neshelter yanga engathi ukhetho ngaba mnyayo Nisoka dala sithi akubekile uthelani hey tilo inyanga ezulu yayilapha usuku yathi mayiphela inkonzo yayithi sinika amagugu ayisithupha kwase kufanele ukuthi intambama ahlaqwe la magugu kwabuya abaphethe ibhanga bazowadubula elokuqala lakhonjwa ngokwakuthiwe ngelenyanga ezulu bayishayisha phezulu 6 ingafi sathi silo mjokombana vume nkaba manithile ngoba kayifi akusiyo nengini kushaya kwathiwa yiyo wathi sofa kanjani engakayiboni waseyamlanda wathi mayesa umlalo sinje engena yamuka yesabuya ithatikazi ngamakhala wasondela kuyo kwathiwa ibamba lapha kwempondo wathi kulungile vuma ufe yalana yafa ubani loyo Silo unenkomo ezisithupha kuhlalisa nembili lela sembe belithi uzoyimela ngayihlabi ngeyoba inkosi inkomo zami ngahle asiguli kakhulu njengoba sila siphila kapelo Matabe, etima kono. Siyaphila ngoba yekhande Eswatini. Inyanga yezulu
yafika amaphezulu lesophamolo yathi lebro abakhathele bakhandle kahle ngizabisa izulu ngisuse ukuze babeke ibroho elothi masukile abantu masumbuso ngowabo bakwazi ikhandela lona ngoba leli lensika ngeke basayikhandela wathi nayedlula yonke ufike kolozwa wasonjalo wafika uthukela basonjalo wathi nasesonjalo wafika uDomoyi wabasuka wonke lawo mabhithi. Amen. Amen. Oh, we have no such thing. You take to 70 mkutano. Shama, utileze into zisithupa. Izinto ezimbili ngisicelile kuwe. Kunezinto ezimbili. Njengoba ngikukele ngiyayicela kuwe nasezulu. Ungasingodli kimi ngingakafi. Ungisize Nkosi yami. Lezi zinto engizakuyikhuluma lapha kumzuzwini emini kungabi ney'ntatshama yini ney'thanda kuwe kube imisebenzi yakho owayezobanga kodwa abantu bathulene khababoni bafuna ukukuntshontsha ngey'busiso uleshwa mawulanda iy'busiso ungayilandi letohlala nayikhaya wakho. Susa kude nami amanga namacebo. Susa kude nami amanga namacebo. Unganginiki ubumpofu nengcebo. Unganginiki ubumpofu nengcebo. Ngifunze ukudla okungadliweyo. Ukudla okungadliweyo. Funa ngisuthe. Ngoba umuntu wesuthu Ngikwale. hayi uNkulunkulu kahle kwanabala. Uthisha uNkulunkulu njalo lethi mfana baba. Angithi ngiphethe ngisesontweni. Awuphindele manje. Funa ngisuthe. Funa ngisuthe. Ngikwale. Akekho usebe abamdini nje babesuthu. Ngithi uJehova ungubani na? Ayikho lento yena ubani obumuntu ufana nathi. Funa ngibe mpofu. Bese kwambofu. Ngeke. Bese wayisela. Ngilone igama likaThixo wami. kaNkulunkulu ngobambofu. Hayi. Ushebe izolo la. Usuka khona lapha eNinga. Umfundisi njengoba ungayibhala into oyibhala wasinonyanga. Uma iphuma lapha eNinga lapha phezulu emakrosini engena ugqokophe kolundi ukhanda imvomolo iyaqakathula izabuye iyafika iyakhala iyaseyibambi yakazime ibesukhumbulete sizethela thina sizezela konke thina silandela lo. Amen. Yeah. 1988 yathemela kwaseyithulu yasezulwini yakhipha idumo ngefastela yathi yakhuluma lembongolo ikhomba ubuso ngenhla ithi mina ngingomlo yamuzi ngihlala nedwa anginankosikazi nawe shembe angiyomula lakhe nayahlala yedwa. Ubani wezulu lwembongolo? Michael Matifuna tala. Kepha uJohane esetilongweni wezwa inselezi kaKristu. Uyazi uJohane wayizwa imisebenzi kaKristu eboshiwe ivangeli hayi lesanika lona sazilezo mabhuku asebethi ukuthi siyithengele ibhayibheli olifaka 5 years lingakhona. Waphuma abafundi bakhe ababili. Wathi kuye, wena unguye obeza kuza. Sophela omunye na. uJesu waphendula wathi kubo, hambani niye nimlandise uJohane. Lokho nizwayo nenibonayo ukuthi izimbunguthe ziyabona, izinyonga ziyahamba,
Siyasithi yena.
ukhulume okunye bese kwasukuma ezothandathanda ngobani ngoba sesimene na kodwa lapha bathi funda uze uthi ngegama likaJesu ukuthi ngikhuluma ngegama likaJesu amadolo onke aguqe omelele nabantu abasezulwini nawe basemhlabeni nawe komhlaba zikhume izilimi zonke zithi uJesu Kristu inkosi akadunyiswe. Hayi isilwane lesi. Madoda kaZulu yini ke fanele uzoshenga ukuze besiyabonakala Yeah. hayibo akwangalula ukuzoguqa la pinga amathalelwa watokina discourse amakhulu basambisana namama poet lemakhulu uNkulunkulu eminyaka uma ngabe nabavakashi igobeleni ngobejekile ngoba yethu izofanele asize ukulawa iBhayibheli wathi ubone la ngoba umuntu uJesu akekho baphalele kutho kodwa bethi offer a million eyefona sesona No breaks. Yes. Ngiyakubavezela umprofeti bafowabo Uzabese uthakekho kude ke nokuthelela. abe njenabo. Ene wayena uthengani. Ukhuluma ngini wethu. Ngiyakubeka amazwi abe emlonyeni wakho. Uyakukhuluma konke akutshelwa yimina. Uyakuthuma ekhona ongawalalethi amazwi amakhulu ngegama lami. Ngiyakukubiza kuye. Unesho mawufike namhlanje bathi awuzwani. Sebephakathi. Uma ufike namhlanje siyabonga kwenyama yakithi nakaqasala wasazani kodwa ngoma izonda ziba usuka phezulu komnyafiyo. Lapho inkombo lakunika bathozani. Hosani mazulu.
Ivamile sakhuliswa ngalo-ke lesi. Bathona bahle igithi besikhathi esinane eliphiwe ezulwini noma ngabe besekhuleni noma ngabe bekunjani hlaka lomhlaba baba hlaka lwezwe yiyo lena uyiphetha kuphela khona niniselele ezokunda ngoba noma ngabe sisitshela ngasala sisihle manje wasitshela doleni siyoma sifuna bazosinisela ngoba
imali hlala lomhlaba ungabona intuthuthwane nempukane ngise kuze kwakho Zisho lokho sikusho hlalo nesakhe inkosi amen ngiyangena isilo futhi Yeah. saphuma sobabili edokodweni lami namhlanje angisakwazi ukufika kubanzima abazi suka phi la sasuka nawe sahlale edokodweni lathi nani akuyisiyo lokhu shembe lento ngeke ayivume kodwa siyoronga sobabili sasa siya osezinyane silo zinyane ngabe izinyane liyakhuluma wakhuluma silo angikike bantu watishembe ngizobuza namhlanje ukuthi wathi umdala esonjana nathi uzoba yini kodwa uzomeza yena lo Yeke lo. kodwa sangaphana kwakuka mina ngabuka phansi angifuni ukubuka ba phela sizobuza into enkulu oyisethi hambani ngizathatha insuku entathu ngisawubuza ezulwini usuyazi wasezulwini ukuthi wadala wathi uzoba yini uma nginebeza ngokuthi bahlakayo umbise ezela ngijabule mangolo sibiya ngoba ngihlupheka nokuhluphekana nami bamba lobabili sapho insuku entathu Afrika tatayo biza isinyane wasebiza silo wathi mofika sakuye athi imali ungayigoki ingweke namhlanje yebo ubeke emhlalisi phela akekho ngabethi esambako phela masithombe kungaphandle konyaka ake Amen. Yeah. akekho ijazi sekho ngalathini Yeah. Sathe masifika khona kokwenzalela amantwana wapha mathatha hlale edlaleni lodwa wathi ngitshele ukuthi uyoba ingwenyama yalelizwe Ay. Usaba Nkosi. wayesethi kodwa silo Yeah. kukhona okuncane okonakala phambi kwakho nomhlobane hamba uyokulungisa kwakho wathi silo uyakwazi kodwa hamba uyokulungisa wathi ngicela uthathe uhambe nayo hayi uzobona sifuna ngabonisa mdlaleli ibhayisikopho yayiletha lesihlangu phakathi bakukumba babheka waphambi kulethi kuwa Ay. namutshela nasiboni namutshela isiboni kanti siye sakuzingelelo nini Yeah. ukufunda lo unguthixo wethu lo uthixo wethu uyasihola kuze kube phakade ola kusuke phakathi ushalwa unyazi lesilo esesitalweni sisezinyane wathi hamba uyekhanya wathi ngizamenza ukuthi ayibakhalela amankengane uzathi sekhona utshele izovazi fonele ukuthi usefikile besiyashela uyabuye awufike wezenjena uthathe ukhona lokuthi ufuyile abafundi oba ama-apple ufaka ama-grapes ube nje konke kube kahle ebese uyaya uzawuhlala ebindini ungene sogaqa ngamadolo ulokuthi bayede uzofika kuye wathi uyothi uyangibhuka mfana wami wasiyangena wathi sebese yokuphuthuma khona ugijima nosibiya usenduna manje wathi mayefela lapha yangi wagaqa ngamadolo
waka mkokola uwe waka hau uyampuka mfana wao watu wote la pasi bayeti wapega pasi watu bayeti silo wasifika waseti ana kamena washobwa ya ayo kupa so tena kwabambi grapes kwabambi autism kwabelisanda sakhe khanda waselwe sulile kodwa bayolo kwabambelele abaphemile ngathi kuwe kanti ubani omonse lokho ayathela kweselawo siyebele shaka nokusho ushela bambelele Yeah. Ingume kubuye bano yegoli. Tamjokobani. Yathwa special sayifuni. Ekhono kushayisa ngathi mina. Akayibona social. Igo. Wakhoka uyayegoli. Yakhuphuka bano. Yeah. Wafika bayidonsa uyushela. Amen. Hamba nayo. Ikhumbule bebusisa la. Obabili. Ebusisa abantu labo babili. Abusisa ushebe anikeze yena. Kanti yabona uthi usebusika ibhasi uqabela kwendlela. Wemadoda sinikeni ngelethu yekela uzelo qanisho tokaleni. Seyena usomnyazi lasezulwini. Umfundisi ushoda ukuthi uthi yingcwe. Enemba lokuthatha. Ayanemba manje. Message usimonini. Kodwa lo okufika ngokukhuluma kusibe bucaba. Kuyifikile lapha. Okwakho Nkosi. Namanje ngisaphi isilo Nkosi. Amen. Ngimthanda kamhlophe nasho ephelele befisa umvalo bathi kunemonyazi. Amen. Ay, Silo sitobeke asho athi mina. Yeah. Ngathi unyazi. Yeah. Amen. Sila besikhumbuza babene. Yeah. Njalo ketha unyazi. Yeah. Wathi uhambe wonke umhlaba. Yeah. Wayibona zonke izinto ezimbi. Yeah. Kodwa unegcinile ngalokho ngiyikhetha inkosi ephambili. Ngibusele thazo lokukhuza. Ay. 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 Ay.